Cela ukubabingelela abazalwane egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Omi phambi kwenu umfowenu Phumelele Mqadi. Siyabonga ngakho konke okwenzekile, indumiso, imikhuleko. Amen. Ngithanda ukubingelela nokubonga kakhulu kwabazivakashele okokuqala. Indaba yami namhlanje indaba emfushane kakhulu. Ngizocelisa abazalwane nje sibekezelelane. Ngithanda ukuba buthaka enyameni ngesimo sokuba nomkhuhlane. So kungenzeka kube khona ingqinamba nokukhohlela izinto ezikanjani. Ngicela siyeni lapho kwabaseKorinte bokuqala. Indaba yami ayikho yinde. Indaba yami isemavesini awu2. Uverse 17 no verse 18. Verse 17 ufundeka kanje. Ngokuba uKristu kangithubanga ukuba ngibhaphathize, kepha ukuba ngishumayele ivangeli. Angizukuyithinta ke leyo ndawo namhlanje. Indaba yami namhlanje iqala lapha kuyikhoma la khona umpostoli uPaul ethi kungabi ngokuhlakanipha kwamazwi, funa isiphambano sikaKristu senziwe ise. Bese uverse 18 wakhona uthi ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingebula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Cela ukuphinda kokugcina. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingebula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Bengisacela sonke sivaleni amehlo. Siyeni kuNkulunkulu ngomkhuleko, simcela uNkulunkulu ukuthi asisize ukuze nami ngingasebenzi ngawami amandla kodwa ngisebenze ngokusizwa uNkulunkulu. Ngicela sivaleni amehlo. Baba wethu namandla onke, egameni lemfowethu wethu uJesu Kristu, emini yantambama Nkosi yamakhosi, sikhuleka kuwe ngoJesu Kristu indodana yakho, uNkulunkulu wethu ongcwele onamandla onke. Sibonga Nkosi ukwamukeleka, sibonga Nkosi ukubizwa ngabantwana bakho, uNkulunkulu wethu onamandla. Sibonga Nkosi ukuxolelwa izono, Baba wethu onamandla. Jesu Nkosi ephakanyisiwe esiphambanweni, nokholwa nguye okusenzile Nkosi ukuthi samukeleke phambi kwakho. Sibuka izwi lesiphambano, sibuka uJesu Kristu, into osenzele yona ngaye Nkosi, inkulu kakhulu Baba wethu onamandla. Ngakho wena namhlanje siyakholwa sisindisiwe, ayi ngoba singcono kunabanye abantu, uNkulunkulu wethu ongcwele, kodwa ngoba Nkosi wena uwenzile umusa wakho ukuthi uvele empilweni zethu. Ngakho Nkosi siyakhulekela ukuthi usisize namhlanje ukuthi silizwe Nkosi izwi lakho. Umoya wakho ongcwele Nkosi siyacela ukuthi ukhulumisane nathi emini yantambama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siza Nkosi inhliziyo zethu eyaluzayo Baba wethu onamandla onke. Uvule Nkosi indlebe zethu nenhliziyo zethu zakamoya Nkosi. Senze Nkosi ukuthi sibe Baba onamandla onke imhlabathi evundileyo, sikwazi Nkosi ukulamukela izwi lakho. Jesu uNkulunkulu wethu ongcwele makakhazinyuliswe namhlanje. Sibusiseke Nkosi kuyisonto sazobuyela emhlabeni ophithizelayo kumsombuluko. Ungakuhle uNkulunkulu onamandla onke sithi siliqala iviki Nkosi. Siliqale Nkosi ngokubusiseka Nkosi. Sibusiswa Nkosi izwi lakho nokukhuluma kwakho. Baba wethu onamandla onke, izwi lakho liyasigqugquzela. uNkulunkulu wethu onamandla onke, izwi lakho liyayifudumeza inhliziyo zethu Baba ongcwele. Izwi lakho liyasithokozisa Baba wethu onamandla onke. Uma izwi lakho lishunyayeliwe Nkosi, sakuzwa ukukhuluma kwakho Nkosi. Lisenza Nkosi sigqugquzeleke Nkosi, lisenza ukuthi sijabule. Ngakho uNkulunkulu onamandla onke, emini yantambama ngiyakhuleka Baba wethu onamandla kuthi kule mzuzwana embalwa Nkosi yamakhosi usiphe Nkosi ukuthobeka nokulalela izwi lakho. Konke lokho sicela egameni lomfowethu wethu uJesu Kristu, sonke sithi amen. Kuyenzeka into isho likhulu kuwe kodwa uthola ukuthi komunye umuntu leyo nto leyo ifana nombhedo.
uthola ukuthi kunento oyithathela phezulu, kunento oyithandayo, kunento oyibona inkulu, kodwa uthola ukuthi omunye umuntu leyo nto uyibona njengento nje engasho lutho. Kanjalo kuyenzeka uthola ukuthi nakuwena into ewudoti kuwe, omunye umuntu uyakwazi ayithathele phezulu ibe ukudla kuye. Kuyenzeka uthola ukuthi izinto esizithathayo kade siyisebenzisa siyifaka emgqomeni siyilahle ngoba sithi yini, sithi udoti angeke sisayisebenzisa, azinamsebenzi walutho. Kodwa uthola ukuthi khona abantu abavula imigqomo obhin la ekhona khona izinto esizilahlayo khona, bafike bathathe lezo zinto lezo bayiphilise ngazo. Amen. Kanjalo no Teko Modise, abangamazi uTeko Modise umlandeli webhola ophumelele eSouth Africa ongasadlali. Khona into eyangimangaza ngaye kwenye interview, interview uyasho ngelinye ilanga ukuthi ukuqala kwakhe ukudla ichicken licken waqala eyithatha emgqonyeni. So ngiyayibona ukuthi impilo injani. Omunye umuntu ubona inyama engena value, engena msebenzi, angekaza ayisebenzise, ubona ifanele ukuthi ayifake kwibin. Omunye umuntu uvula ubin, mevula ubin ubona into enkulu angayiphilisa ngayo. Nezwi lesiphambano ke bangcwele linomphumela ofanayo kubantu. Izwi lesiphambano elishunyelayo linye, kodwa kubantu linemphumela eminingi engafani. Kahle kahle u2 imphumela izwi lesiphambano elinayo. Uma ufunda uverse 18 ufundeka kanje. Uthi ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo linobuwola, kepha kithina esindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. So linye ivangeli bangcwele elishunyelwayo, munye umyalezo oshunyelwayo, munye uJesu Kristu osindisa abantu, uJesu Kristu osindiswayo, oshumayelwayo. Kodwa lo myalezo wevangeli ufika abantu bahlukanise kabili. Kukhona abantu ukuthi mekushunyelwa ivangeli bazwe ubula, bazwe amanga, bazwe inganekwane, bazwe amampunge, bazwe umbhedo. Bese kuzoba khona abantu ekuthi ivangeli kaNkulunkulu uma lishunyayelwa bafudumala enhlizweni, babusiseke, babone umusa kaNkulunkulu, babone intethelelo kaNkulunkulu, babone amandla kaNkulunkulu. Amen. Kodwa singakafiki lapho uma ufunda uverse 17 ufundeka kanje. Uthi umpostoli Paul, uKristu ungibizele ukuba ngishumayele ivangeli, kungabi ngokuhlakanipha kwamazwi ami, funa isiphambano sika Kristu senziwe izwi. Magama amangazayo la washo umpostoli Paul, ngoba umpostoli Paul la uthi isifiso sami ukulishumayela ivangeli ngesibindi. Ngiyathanda ukushumayela ivangeli, ngiyathanda ukudlulisa umyalezo wevangeli kubantu abahlukahlukene. Kodwa inkinga yami i1 ukuthi angifuni ukuthi mengilishumayela ivangeli bese kuvele ukuthi mina ngihlakaniphe kangakanani, ngoba uma kuvela mina ukuthi ngihlakaniphe kangakanani, amandla kaNkulunkulu evangelini engilishumayelayo agcine sengasabonakali kubantu. Lokhu ke kuyamangaza ngompostoli uPaul, ngoba uma ufunda ngompostoli uPaul kwizenzo chapter number 22 verse 3 uyathola ukuthi uPaul wayeyisifundiswa, uyathola ukuthi uPaul wayewumuntu ofundile, kwakuwumuntu oneziqu. And abantu abayifundisa bayathanda ukuveza ukuthi bayifundiswa. Yabona nje uma uhleli nabantu abango-engineer, uhleli nabantu ama-mathematician, abango-science, wena ungasiyo so-science, khambe kuvela ukuthi wena ufundanga njengabo, ngoba ihambe lento yokuthi bafundile iyibhutshulukele, iyivelele. Noma kuhleliwe nje emcimbini kusemakhaya singekho isidingo sokukhuluma ngemfundo, kodwa iyenzeka lento ukuthi ivele lento iputshuluke lento ukuthi thina sifundile wena awufundanga. So abantu abahlonishwayo emphakathini nabo abantu abathandayo ukuhlonishwa, abantu abanamazwi ahlakaniphile, futhi abantu abathandayo ukwaveza lamazwi abo ahlakaniphile. Kanjalo nasemsakazweni ngiyengibona emsakazweni mekubuzwa umuntu oyisifundiswa, mhlawumbe kukhona inkinga ekhona noma mhlawumbe kukhona itopic ekhona, bese kubiza umuntu oyisifundisa kuthiwa akazochazela umphakathi ngaleyo nto leyo. So ukubona ukuthi umuntu oyisifundiswa kuye kube nzima ukuthi achaze izinto ezinzima, ayichaze kalule, achazele umuntu ongafundile. Amen. Kodwa umpostoli uPaul kulento ayishoyo lana bangcwele ehlukile, ngoba as much as uPaul ethi nginazo iziqu, nginawo ama-qualification,
ngile Bible College njalo njalo nginawo amagama ahlakaniphile kodwa mengishumayela mina ngifuna ukuthi vele lento yokuthi ngazi kangcono kunabanye abantu. So uPaul ufuna ukushumayela ivangeli ngendlela elula nangendlela ecacile nendlela abantu abazokwazi ukuthi bayilandele. Ubuhlakani bakhe akafuni bugqame kepha ufuna kuvele umyalezo ulula unjalo. Unyaka no half eseKorinte uPaul ushumayela umyalezo ngendlela elula nangendlela ecacile. So lento ukuthi uPaul ufuna ukushumayela ivangeli ngendlela elula nangendlela ecacile ingivezela umqondo ukuthi uPaul wayilazi ngempela ivangeli ngoba uma into uyazi kahle uyakwazi ukuthi leyo nto leyo uyichaze ngendlela elula noma ngabe kuthiwa into inzima kangakanani kodwa uma into uyazi kahle uyakwazi ukuthi uyichaze ngendlela elula. Kanjalo uma into ungayazi kahle awukwazi ukuyichaza ngendlela elula uhlezi unhlanhlatha kufana nani kufana nothisha ngiyaxolisa ukulinganisa kufana nothisha ongakasazi kahle isifundo sakhe wenza njani hleze enhlanhlatha shona le nale akalandeleki ukuthi ufuna ukuthini kuzothola ukuthi ne period isikhathi asibekiwe ukuthi akafundise siyaphela ungakamuzi ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini lo muntu kodwa uthisha osazi kahle isifundo sakhe nosesifundisile isifundo sakhe isikhathi eside uyakwazi ukuthatha izinto noma ngabe kuthiwa zinzima kangakanani achazele izingane ezingazi lutho ngendlela elula nezingane nangempela zikwazi ukuthi ziyibambe leyo nto. So umuntu oyaziyo into kahle noma ngabe kuthiwa inzima kangakanani uyakwazi ukufihla ubunzima bayo kodwa ayiveze kubantu ngendlela elula. Kulabo abafunde izibalo noma imathematics bazokwazi ukuthi khona into ebizwa ngokuthi ukusimplify. Le gama lokusimplify lisho ukwenza into enzima uyenze wena ibe lula. So uthisha benginikeza isibalo esinzima athi simplify esuke ethi sithatha ubunzima baso ubususa ubunzima baso bese wehle naso usiveze ngendlela elula. Usasho into eyodwa le kade inzima kodwa manje usuyisho ngendlela elula. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lapho uthisha suke kuvezela noma ekunikeza ithuba njengomfundi ukuthi thatha into enzima uyenze ibe lula okuwukuthi uma ukwazi ukwenza lokho kusuke kutshengisa ukuthi leyo nto leyo uyazi okwangempela. No Paul mekhuluma kanje athi kungabi ngokuhlakanipha kwami uzama ukuveza lokho ukuthi ivangeli kunezinto eziningi ezisevangelini njengoba iBhayibheli lilikhulu kangaka esingathi uma siyichaza kuphela usuku kuphele nobusuku kuze kube ikusasa. Kodwa uthi uPaul njalo mengime phambi kwabantu inhloso yami yinye noma ngabe kuthiwa ngifunde kangakanani noma ngabe kuthiwa ngihlakaniphe kangakanani noma ngabe kuthiwa itheology ngiyazi kangakanani kodwa inhloso yami yinye ukuthi mengime phambi kwabantu noma ubani ongilalele akwazi ukuzwa umyalezo ulula unjalo. Amen. uPaul indlela enza ngayo la wenzisa okaNkulunkulu uqobo wenziswa okwaKristu uqobo ngoba into uma uyazi kahle uyakwazi ukuthi uyifinqe labantu. noNkulunkulu uyasikhombisa lento ukuthi ivangeli ulazi kangakanani. Usikhombisa kwiOld Testament la khona uNkulunkulu enikeza abantwana bakaIsrael imithetho eminingi ababalayo ke baze bathi 613 la khona ekhuluma ivangeli kodwa ngendlela ecashile. So uyayibona ukuthi lento iningi kahle kahle kodwa noma ngabe kuthiwa iningi injalo uNkulunkulu ngoba uyalazi ivangeli uyakwazi ukuthi alisimplify alenze libe lula. Siyambona kuExodus chapter number 20 enciphisa imithetho u613 eyenza ibe umthetho eyishumi kuphela. Yabo, so into moyazi ngempela uyakwazi ukuthi uyichaze ngendlela ecomplicated la ngibalekela igama lesizulu kodwa futhi uphinde uyichaze ngendlela elula. And meqeda lapha kuphela lapho kwimithetho eyishumi uyakwazi ukuyihlisa nale mithetho eyishumi anciphise njalo kuze kube umthetho owodwa. Ake sibhekeni lapha kuMateyu chapter number 22 kufundeka kanje. Mateyu chapter number 22 verse 36 kuya 38. Mfundisi, ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? uJesu wathi kuyo, "Wayithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho." Yilowo umyalo omkhulu nokuqala. Kwenzakalani la? Sibona uNkulunkulu eveza ukulazi ivangeli ukuthi ivangeli uNkulunkulu ulazi in and out. Uyabona into moyazi kahle noma umuntu oyaziyo ngamvusa ngo12 ebusuku ukuthi akukhulunywe ngayo uyakwazi ukuthi
avela ayikhiphe ngoba into engaphakathi kuyo. Indlela uNkulunkulu ivangeli lazi ngayo uyakwazi ukulinweba libe umthetho u613 aphinda linciphise libe imithetho eyishumi aphinda linciphise kakhulu libe umthetho owodwa. Kanjalo ke nevangeli liwumyalezo ojulile kodwa siyakwazi ukuthi siufinqe ngokubhekisa abantu esiphambaneni. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ziningi izinto esingayikhuluma ngevangeli eziholela esiphambanweni. Kodwa futhi siyakwazi ukuthi lezo zinto lezo siphinde siyifinqe ngokuthi sigcile kuphela kulezi zinto lezi ezikhuluma ngoJesu Kristu osesiphambanweni. Ngamanye amazwi ngithini namhlanje? Ngithi mina uma uwumzalwane ulazi kahle ivangeli, uyakwazi ukuthi mawunikezwe i-hour ukhulume ngevangeli. Kodwa futhi uyakwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa unomzuzu owodwa, mhlawumbe nomuntu onaye emotweni isikhashana or ukhuluma nomuntu ojahile, uyakwazi ukuyithatha yonke le information le ukwazi ukuthi uyifake esefweni uyisefe ukhulume ngezinto nje kuphela ethinta uJesu esesiphambanweni futhi ukwazi ukuthi ushaye esikhonkosini. Umuntu kuphela oyaziyo into okwazi ukuthi ayenze kanjalo. Amen. Umpostoli Paul la into asivezela yona la kuleli ivesi leli lamavesi anambalo esiwafundile ukuthi lubili uhlobo labantu olukhona emhlabeni. Abantu baningi abantu abakhona emhlabeni ngokweyinkulungwane ngeyinkulungwane nangokweyigidigidi ngokweyigidigidi. Kodwa umpostoli uPaul uthi lubili kuphela uhlobo labantu olukhona emhlabeni. Uhlobo lomuntu olukhona emhlabeni noma uhlobo labantu olukhona emhlabeni yilaba ababiza ngokuthi ababhubhayo. Ngicabanga ukuthi verse 18 yilaba ababiza ngokuthi ababhubhayo. Abantu abanjani ababhubhayo? Umuntu obhubhayo kusho ukuthini ukubhubha? Kusho ukungabi namsebenzi. Uma umuntu obhubhayo kusho ukuthi awunawo umsebenzi. Ngolimi lasemzini umuntu obhubhayo umuntu useless, umuntu ongenamsebenzi walutho. Abantu abaningi bacabanga ukuthi legama lokubhubha lisho kuphela. No, igama lokubhubha alisho kuphela. Lisho ukuthi ukhona kodwa awunamsebenzi walutho. Leli gama leli ngingalifanisa nale gama leli kuthiwa i-expiry date. Yabona uma uthenga impahla bese kuba khona isikhathi osinikezwayo ukuthi le mpahla isebenzisa isikhathi esinga. Uma ke wayiyeka yadlulelwa ile sikhathi izobola. So umuntu obhubhayo ufana nomuntu osefikelwe yini i-expiry date. Okusho ukuthi usakhona yena kodwa umsebenzi wakhe awukho. Kufana nani? Kufana mhlawumbe namaqanda ekhabetheni asebolile. Akusho ukuthi mesebolile ayanyamalala ngabe isabakhona. Abakhona amaqanda ekhabetheni kodwa umsebenzi wawo usufana nomsebenzi ongekho singawathatha nje wenze njani uwafake emgqomeni. So abantu ababhubhayo abantu abakanjalo abakhona kodwa abanawo umsebenzi abalona usizo emphakathini. Noma ungaba induna boyinduna ebhubhayo induna engenamsebenzi ngeke uzubasize ngalutho abantu. Noma ungaba ikhansela ube inkosi ube ipresident umongameli kodwa uma president ongazani noJesu ungupresident ogula obhubhayo ongeke uzubasize ngalutho abantu. If umzali obhubhayo izingane zakho ukwazi ukuyisiza ngalutho azikwazi ukubenefita lutho izingane zakho uma kuukuthi umzali obhubhayo. Uma kuukuthi umngane obhubhayo abangani bakho awukwazi ukubasiza useless kubona. Ayikho into eyiqiniso nento engashintsha impilo zabo ongakwazi ukuthi uyitransfer kubona. Uma ungumakhelwane ongazani nenkosi uJesu ungumakhelwane obhubhayo ungumakhelwane useless ongenamsebenzi walutho ngoba awukwazi ukuthi uyi-impact noma uyishintshe impilo zomakhelwane. Ngamanye amazwi uma kuukuthi umuntu obhubhayo kahle kahle umuntu okulahlwa kahle kahle. So into ebhubhayo thina nento eseyifikelwe isikhathi sokulahlwa thina siyifaka emgqomeni. noNkulunkulu wenza the same thing kodwa umgqomo kaNkulunkulu is hogo. Ila uNkulunkulu elahla khona abantu ababhubhayo. And lapha esihogweni nakhona umqondo ofanayo akusho ukuthi uyonyamalala ezihogweni. Uyoba khona ezihogweni ingunaphakade kodwa uyoqhubeka nokungabi namsebenzi ingunaphakade. Amen. Legama lokubhubha number 2 lingasho futhi ukungalawuleki. Zaga 29 verse 18 lapho kungekho mbono khona abantu bayabhubha. Ngokuthanda ngesizulu esiqinile bayadlubulunda. Isho ukuthini lento le? Isho ukuthi lapho khona emphakathini izwi likaNkulunkulu lingashunyayelwi khona abantu abalawuleki, abantu abaphatheki. Inkinga umuntu ongalawuleki ngoba abantu abangalawuleki bayathanda bona ukulawula.
upresident ongalawuleki ongenalo izwi elimlawulayo uyathanda yena ukuthi alalelwe athanda ukuthi alawule abantu umfundisi ongamhloniphi uNkulunkulu ongalithobeli izwi likaNkulunkulu uthola ukuthi yena uyathanda ukuthi alawule abazalwane kanjalo nomzali ongalawuleki ongamsaba uNkulunkulu uyathanda ukuthi yena alalelwe futhi uyathanda nokuthi izingane zakhe zimlalele ngolimi lesizulu elijulile kuyekuthiwa ikampunzi endlemeni kusho ukuthi kuyatanaswa umuntu wenza noma yini ayifunayo noma ingasiphi isikhathi uNkulunkulu akasatshwa izwi likaNkulunkulu alithotshelwa amen so uNkulunkulu ulawula abantu bakhe ngezwi lakhe uma lingakulawuli izwi likaNkulunkulu kusho ukuthi awukholwa awunawo umoya ongcwele ungobhubhayo akunandaba noma ungathi ngasonta kusukela kusemncane uma ungazani nenkosi uJesu Kristu inhliziyo yakhe ingaguquliwe akunandaba ukuthi ungasonta kangakanani ufike elesontweni uSunday school uattenda kangakanani uma wakho uyakholwa uma ungazani nenkosi uJesu inhliziyo yakho ingaguqukile ungobhubhayo noma ungaba umuntu ohleze ethanda ukukhuluma ngoNkulunkulu kunabantu abangakholwa but abahlezi bethanda ukukhuluma ngoNkulunkulu igama likaNkulunkulu elingapheli emlonyeni wabo uNkulunkulu this uNkulunkulu that kodwa inhliziyo yakho ayiguqukile izono zakho awishi akunandaba noma uNkulunkulu ungambabaza kangakanani ngomlomo wakho kodwa uma ungakholwa inkosi uJesu ngobhubhayo noma ungaba umuntu ohleze ethanda ukudlala ingoma zegospel udlala ingoma zegospel isemotweni udlala ingoma zegospel nakwakho umuntu othanda ingoma zegospel uma ungazani nenkosi yethu uJesu ungobhubhayo kubiza ukuthi inhliziyo yakho iguqulwe izalwe kabusha bese wazana noNkulunkulu uma ungazani noNkulunkulu ngenkosi uJesu ngenkosi yethu uJesu Kristu ungobhubhayo kahle kahle ubaba wakho wangempela uSathane ngoba ulawulwa uyena John chapter number 8 verse 44 kufundeka kanje izwa lento eshiwo uJesu nina ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza inkanuko zikayihlo uJesu ukhuluma nobandla uJesu akakhulumi nabantu abadayisa imizimba le uJesu ukhuluma nabaFarisi abahlezi bekhuluma ngoNkulunkulu emlonyeni wabo bahlezi begqokisa kwabantu abasontayo mawubona abaFarisi ubona abantu abakholwayo kodwa uJesu Kristu uthi uyihlo wenu nguSathane wayethi uyihlo wabo unguSathane ingoba uthi lapha benza inkanuko zikaSathane ngamanye amazwi bangcwele akunandaba ukuthi uNkulunkulu ulibiza kangakanani igama likaNkulunkulu noma lezo zinto ezibalekile noma usonta kangakanani kodwa into ebalekile bangcwele ukuthi kumele wazane noNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu amen amanye amazwi uma inhliziyo yakho ingaguquliwe ungamthobeli uNkulunkulu inhliziyo yakho inenzondo inhliziyo yakho inokubulala ubaba wakho wangempela akusiyo uNkulunkulu noma ungakhuluma kangakanani ngoNkulunkulu kodwa ubaba wakho wangempela uSathane okusho ngomlomo akusho lutho into ebalekile into oyenza ngezenzo ngoba izona izenzo ezikucebayo ukuthi kahle kahle uyihlo ungubani so izinto ozenzayo izona ezikucebayo amen okwesithathu legama lokubhubha liphinde lisho ukwahlulelwa uNkulunkulu usaphila amen lisho ukwahlulelwa uNkulunkulu usaphila abantu abaningi bane-idea yokuthi uNkulunkulu uqala ukuhlulela abantu uma sebeshonile kodwa iBhayibheli alinawo umqondo onjalo iBhayibheli isivezela umqondo ukuthi uNkulunkulu udila nabantu besadla anhlamvana la emhlabeni Hosea chapter number 4 verse 6 ufundeka kanje abantu bami bayabhubha ngokuswela ukwazi ukhuluma ngabantu besaphila la uthi bayabhubha ngokuswela ulwazi isho ukuthini lento le mhlawumbe mengingakubeka esithombeni prophet uHosea lo ukukhuluma nabantwana bakaIsrael ngokuthi uNkulunkulu uzobabhubhisa uNkulunkulu uzodila nabo ngenkemba besasemhlabeni uzothumela izitha zabo ukuthi zizobabulala ngenkemba besemhlabeni so uthi bayabhubha ngenxa yokuswela ukwazi oluphi ulwazi akhuluma ngakhuluma ngolwazi lase university akhuluma ngolwazi angazi lakuphi but ukhuluma ngolwazi likaNkulunkulu so uthi abantwana bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi so uNkulunkulu ukhuluma ngokudila nabo nokubajezisa besesemhlabeni ngoba bengafuni ukukholwa endokubhubhisa uNkulunkulu akhuluma ngayo akuyona into eyagcina kwi-Old Testament kodwa into uNkulunkulu asayenza namhlanje Romans chapter number 1 verse 28 Nanje ngalokhu bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu uNkulunkulu kwabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele
uNkulunkulu ukhuluma ngani la? uNkulunkulu ukhuluma ngesizukulwane esingamfuni. Usenza njani? Useya sehlulela ngani? Ngokuthi asibhubhise. Kodwa manje uNkulunkulu akasasibhubhisi ngenkemba yama-Asiriya. Akasasebenzisa ama-Asiriya, akasasebenzisa uNebukadnezar, akasasebenzisi iBhabhiloni, kodwa usebenzisani? Ubanikela emqondweni yokunganaki. So abantu njengamanje uNkulunkulu ubabhubhisa ngokubanikela emqondweni wokunganaki. Yini umqondo wokunganaki? Umqondo wokunganaki kahle kahle usho ubulima mayelana nokuziphatha noma nokulunga. Umqondo wokunganaki ukubulima mayelana nokuziphatha noma nokulunga. Asi-break it down bazalwane. Angazi noma kusezwakala yini. Zintathu izinto uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuze umuntu amdonsele kuyo. Okokuqala, khona lento nina amaZulu enibiza ngokuthi unembeza. iBhayibheli libiza ngokuthi yingapha iphakade. uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu ubekile iphakade kubantu. Ngamanye amazwi kusho ukuthi kunento uNkulunkulu ayifakile kuwena ekutshelayo ukuthi uNkulunkulu ukhona noma wena ungatshelwa ngamuntu. Into engaphakathi. Bese kuba khona okunye okungaphandle. Yikuphi okungaphandle? Okungaphandle imvelo. Ihlahla, umoya, ulwandle, izinto indlela ezenzeka ngayo, ilanga, inyanga, inkanyezi, nangendlela wena odaleke ngayo. Kumele uma kuwukuthi uyayibona lezi zinto indlela ezenzeka ngayo ukuthi ulwandle, umhlaba ugcwele amanzi kodwa ulwandle luma indawonye njengoba uNkulunkulu esho kwincwadi kaJobe ukuthi uyena omisile ulwandle waseligcwebela ubunqu ukuthi lingadluli. Moyibona lezi zinto lezi zenzeka. Kumele lezo zinto lezo zikutshele engqondweni yakho ukuthi khona uNkulunkulu okhona. But uNkulunkulu akabashiyelanga ke lapha abantu khona okunye okwesithathu ngoba lokho kubili kukhuluma ngokucashile. Iphakade nemvelo kukhuluma ngokucashile. Khona lokho kwesithathu okubizwa ngesambulo okukhuluma ngendlela esobala. Mesikhuluma ngesambulo ila khona ivangeli lisuke lishunyayelwa ngendlela ecacile njengoba ngilishumayela namhlanje ngendlela ecacile. So lezi zinto lezi zontathu ingaphakathi kungaphandle kunye bese kuba isambulo. Izona uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuze adonsele abantu kuye. So lezi zinto lezi uNkulunkulu mekutshela ngazo lokho ekhuluma nawe ngazo ulokhu wena uyishaya indiva. Uyezwa ngaphakathi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ikhona ekutshela ngaphakathi ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa uyishaya indiva. Uyawubona umhlaba nemvelo uyakutshela uyafakaza ngobukhona bukaNkulunkulu kodwa ubushaya indiva. Bese ivangeli izoshunyelwa ngendlela ecacile njengoba ngelishumayela bese uphinde ulishaya indiva. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kuhambe kube khona isikhathi la akwahlulela khona. Akakwahluleli again ngenkemba yamaSiriya noma ngeBhabhilona noNebukadnezar kodwa ukwahlulela ngokuthi akunike ingqondo yokunganaki. Bathi ngesingisi it's a debased mind noma it's a depraved mind. Okusho ukuthi ube yisiwula, ube yisiphukuphuku mayelana nezinto ezithinta izinto ezithinta ukuyiphatha nezinto ezithinta uNkulunkulu. Ngamanye amazwi inhliziyo yakho uNkulunkulu usayivalile njengoba wavala inhliziyo kaFaro ngoba uNkulunkulu uFaro wamnikeza isikhathi eside nesikhathi esanele ukuthi uFaro asindiswe kodwa uFaro lokho eyiqinisa inhliziyo yakhe wagcina uNkulunkulu eseyivalile inhliziyo yakho. Okusho ukuthi kugcina sekufika isikhathi la ungeke usasindiswa ngoba uNkulunkulu akasafuni ukuthi usindiswe ngoba unikezwe isikhathi esanele sokuthi ubamukele uJesu kodwa wamshaya indiva. So mekukhulunywa ngengqondo yokunganaki akukhulunywa ngale ngqondo le esiyisebenzisayo nalesiyibona ngenyama kodwa kukhulunywa ngengqondo yakamoya noma kusekhulunywa ngengqondo yomphefumulo wakho. iBhayibheli liyazisebenzisa lezi zinto lezi. Kukhuluma ngomphefumulo, likhuluma ngengqondo, likhuluma ngenhliziyo. Akusuke kungakhulunywa ngaloko esikubona. Kusho ukuthi ngale ngqondo le esiyibonayo ungahlakaniphela yonke into ongayihlakaniphela emhlabeni kodwa mase kuyiwa ezintweni ezikhuluma ngezinto zakamoya uvela uphenduka isidomu engingasazi. Amen. And ngiyacabanga ukuthi nomphakathi wethu esiphila kuwo usukhona lo moya wale ngqondo le yokunganaki ngoba umphakathi wethu uhlakaniphele yonke into kodwa mase kumele kukhulunywe ngezinto zikaNkulunkulu abantu abahlakaniphile nezifundiswa bavele baphenduke babe zidomu. So ingakho nje uma namhlanje siphile esikhathini la kumele sichaze khona ukuthi yini umuntu wesilisa, yini umuntu wesifazane. Because abantu abazi ukuthi yini umuntu wesilisa, yini umuntu wesifazane. Umuntu ofundile waze waqeda waba ne-PhD akazi ukuthi yini umuntu wesilisa, yini umuntu wesifazane. So uyambona ukuthi lo muntu uhlakaniphele yonke enye into kodwa mase kuyiwa ezintweni ezimayelana noNkulunkulu uvela phenduka isiphukuphuku. Kanjalo nemithetho
imithetho eshawayo eSouth Africa iyayiveza lento yomqondo wokunganaki ngoba imithetho uyayibona ukuthi ibuye ingayenzi sense. Nasi sibonene umthetho waseSouth Africa mayelana nokubulala uthi ingane esizelo mawubulala ingane isizelo ufanele ukuthi uthole udilika jele. Kodwa mawubulala ingane esasesiswini uyibulala ngama contraceptives uyibulala ngama drugs it's fine ngeke uzuye elokhuzeni ejele. So iphiki science lapho iphisen ngoba phela ukubulala umehluko ukuthi omunye umbulale esamncane kakhulu omunye usumbulale esamdadlana. So uyabona ukuthi lo moya lo wokunganaki nomoya wokuba iziduphunga mayelana nezinto zikaNkuluNkulu sekuyinto vele uNkulunkulu ayisebenzisayo kubantu abangafuni ukukholwa. Amen. Number 2, kunalabantu laba uMapostle Paul ababizwa ngokuthi abantu abasindiswayo. Khona ababhubhayo bese kuba khona abasindiswayo. Abasindiswayo ilaba abalizwayo iphimbo lika Jesu uma ekhuluma. John chapter number 10 verse 27 kuya ku verse 29 kufundeka kanje. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami nami ngiyazazi ziyangilandela ngizinika ukuphila okuphakade azisoze zenza njani zabhubha. Underline zabhubha naphakade akakho ongazihlwitha esandleni sami. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke akakho ongazihlwitha esandleni sami. So obani abasindiswayo? Abasindiswayo ilaba abayibona bezizimvu uJesu engumalusi kubo. Ngamanye amazwi bathi bona asikwazi kwenza lutho uma uJesu engekho empilweni yethu. Abasindiswayo ilaba abalizwayo iphimbo lika Jesu. Ngamanye amazwi noma ngingashumayela njengoba ngishumayela kodwa abasindiswayo bayakwazi ukulizwa iphimbo likaMqadi bese bayadlula kwiphimbo likaMqadi bese bezwe iphimbo lenkosi yabo ikhuluma. Uthi uJesu Christ uyabazi bese athi ziyabalandela. Uthi uJesu siyamlandela. uJesu mekhuluma ngokuthi siyamlandela akusho ukuthi simlandela physically mhlambe siyambona ngokwamehlo enyama kodwa usho ukuthi siyalizwa izwi lakhe bese siyalenza izwi lakhe. Ngamanye amazwi siyalenza izwi lakhe abantu besibuke emasontweni silenze izwi lakhe emsebenzini silenze izwi lakhe nasekusithekeni la abantu bengasiboni khona. Uma siphambukile futhi siyakwazi ukuthi simcele ukuthi asixolele. Selithi ke iBhayibheli azisoze zabhubha. Sesho ukuthi ke abafani nalaba ababhubhayo abasindiswayo. Ngamanye amazwi laba abekho useless akubona abantu abangena umsebenzi nje abantu bokulahla kodwa bona ba useful ngoba bayini bafana nosawoti wezwe bayakwazi ukuthi bafike la kumnyama khona abantu abangakholwa bafike benze umehluko. Bangabantu abangatanasi abazenzeli umathanda wabo kodwa yizwi likaNkuluNkulu abalilandelayo. uNkulunkulu ke usethi ke yena akabahluleli ke laba abasindiswayo. Abazalwane bangabantu uNkulunkulu abathandayo angabahluleli. Njengoba ade sengishilo ke laba abasindiswayo bayalizwa iphimbo lomuntu eshumayela bese babuke ngale kwalo bebona inkosi yamakhosi uJesu Kristu eshumayela. Uma beshunyayezwa laba abasindiswayo bayathinteka inhliziyo zabo zithambile zithanjiswe ngumoya ongcwele. Amazwi kaJesu kubo afana nephimbo likamelusi kumhlambi wakhe. Mhlawumbe nje mengingabuza umbuzo phakathi nale ntshumayelo ukuthi njengoba ngishumayela yini oyizwayo? Ngabe uzwa njengoba ngishumayela? Ngabe uzwa umbhedo, uzwa amampunge, uzwa amanga, uzwa umsangano noma ngabe uyavuseleleka uzwa amandla kaNkuluNkulu na? Umbuzo lo engifuna ukuthi uyibuze wona ngoba izwi lesiphambano lihlukanisa abantu kabili. Kukhona abantu abathi umbhedo, umsangano, amampunge, inganekwane bese kuzoba khona abantu ababona amandla kaNkuluNkulu. So lona ke umyalezo ohlukanisa abantu phakathi babodwa abantu ababona umusa kaNkuluNkulu bafike lokuyisola ngenxa yezono zabo. Abanye bazwa umbhedo, abanye bazwa amampunge, abanye bazwa amanga. Akwenzi umqondo baze athi amaZulu ke indaba evangeli into eyafika nabelungu. Bathi into eyafika nabelungu. Angizi ukuyiphendula ke leyo ukuthi into eyafika nabelungu noma nje inamanga phakathi. Namhlanje angizi ukuyiphendula.
But mina into engisho namhlanje ukuthi noma ungaliphika ivangeli ngomlomo kodwa okusalayo abantu bangama hypocrites. Yini hypocrites ngesizulu? Abantu bangabazenzisi. Ngoba noma bangaliphika ivangeli ngomlomo kodwa izenzo zabo ziyalivuma ukuthi ivangeli likhona. Ngoba i-influence noma umthelela wevangeli awuphikeki noma ungaliphika kangakanani ngomlomo ngoba izinto eziningi abantu abazenzayo noma bengakholwa ziyafakaza ngokuthi ivangeli into yangempela futhi into ekhona. Ngisho kanjani na? Ngisho ngokuthi umuntu othi ivangeli liumbhedo makangashadile. Uma uthi nje ivangeli liumbhedo into engekho yafika nabelungu ungashadi. Bashadelana abantu ivangeli belingekho. Ngoba phela umshado uvele noNkulunkulu wevangeli. I-origin yomshado ivela kuNkulunkulu wevangeli. So uma uthi ivangeli alikho bese uyashada. Kusho ukuthi uthi alikho ivangeli kodwa ama benefits evangeli amnandi. Mothi ivangeli alikho ungashada. Ngoba even nabase Efesu chapter number 5 verse 25 uNkulunkulu uyasivezela ukuthi umshado uNkulunkulu unikezele abantu ukuze akhulume ngevangeli. Ukhuluma ngoKristu ethanda ibandla nebandla lisubmit. So ngabanye amazwi ushada ungalazi ivangeli noma ngabe kuthiwa ubona ama benefits evangeli kodwa uyafana nomuntu osebumnyameni ngoba awazi ukuthi umshado yini, awazi ukuthi njengomuntu wesilisa kumele wenze kanjani emshadweni, awazi njengomuntu wesifazane ukuthi kumele wenze kanjani emshadweni. So ushadele ebumnyameni. But two, ngithi mina abathi ivangeli liumbhedo mabangabaceli abafundisi mebeshonelwe ukuthi bafike. Mina mesithi ivangeli liumbhedo mekufika angithi uthi ivangeli liumbhedo mekufika abazalwane bezokukhalisa baxoshe ke. Nemnikelo yabo ungayamkeli because ivangeli liumbhedo. Masithi ivangeli liumbhedo masingabacela abafundisi basishadisa asibize inyanga nezangoma zizosenzisa ivumo. Masithi ivangeli lingamampunge lingumbhedo masingalilandeli iviki elinensuku eziwu7 mhlawumbe njengamaZulu asizakhela iviki lethu mhlawumbe elinensuku eziwu3 ngoba phela uNkulunkulu wevangeli wakhe iviki eziwu7 nanamhlanje abantu basalandela iviki elinensuku eziwu7. Genesis chapter number 2 verse 1-3 uNkulunkulu owabeka iviki ukuthi libe nensuku eziwu7 kuze kube inamhlanje izizwe ngezizwe sisalandela iviki enensuku eziwu7. So ivangeli belingekho asizameni ukuzakhela amaviki ethi ilandelele amaviki ethu. Amen. Uma sithi ivangeli lingumbhedo asihambe enqunu singayigqoki impahla. Genesis chapter number 3 verse 21 uNkulunkulu waqhamuka ne-idea ukuthi uAdam noEva kumele bafihle imizimba yabo. So uma uthi wena ivangeli lingamanga then hamba nqunu ungawufihli umzimba wakho. Uma sithi ivangeli lingumbhedo kumele sichaze ukuthi ulimi lesiZulu liqhamukaphi. Ngoba phela also science sebehlulekile ukuchaza ukuthi ama-language aqhamukaphi. Kodwa iBhayibheli yazivezela kuGenesis chapter number 11 verse 7 ukuthi uNkulunkulu wanika amabhuni ulimi labo, uNkulunkulu wanika amaXhosa ulimi labo, uNkulunkulu wanika zamaZulu ulimi labo, njalo. So mesithi ivangeli alikho asichaze ukuthi lo limi eselikhulumayo liqhamukaphi. So kukhona ubuphiciphici obukhona uma sithi ivangeli alikho kodwa impilo esiyiphilayo noma singakholwa sifakaza ngoNkulunkulu wevangeli. Amen. Ngicela ukuvala ngemibuzo. Ngabe ubonani uma ubuka isiphambano? Ngabe ubona umusa kaNkulunkulu noma ubona amampunge? Ngabe uyanengeka noma uyathobeka? Ngabe ubona iqiniso noma uzinganekwane? Ngabe ubona ubuwula noma ubona amandla kaNkulunkulu? Numeri chapter number 21 ababona ubuwula bafa, ababona amandla kaNkulunkulu basindiswa. KuNumeri chapter number 21 abantwana bakaIsrael bayakhononda kuMose sebekhathele ukudla imana. uNkulunkulu yababhubhisa ngeinyoka ezinopoison baza kuMose bazokhala. uMose ukhuluma noNkulunkulu uthi uNkulunkulu benzele inyoka yethuse bronze uyibeke phezulu. Khona babuka le nyoka yethuse yangaye babona ubulima nobudenge nobuwula namampunge nomsangane. Laba babona kanjalo bafa. Bese kwaba khona babona amandla kaNkulunkulu basindiswa baphepha. Kanjalo noJesu uyafana nenyoka yethuse eyaphakanyiswa uMose. uNkulunkulu emphakamise esiphambanweni babodwa ababona umbhedo
babodwa ababona amandla kaNkulunkulu, ababona umbhedo bayafa, ababona amandla kaNkulunkulu bayasindiswa. Abantu abaningi babona ubuwula, abaJuda abaningi babona isiwula baze bambulala. Kepha thina esindiswayo sibona amandla kaNkulunkulu. Amen. Lamandla ke kaNkulunkulu umpostoli Paul akhuluma ngayo asasebenza kuze kube inamhlanje. Isiphelile iminyaka eyinkulungwane eziwu-2000 years uJesu walenga esiphambanweni, kodwa amandla kaNkulunkulu nanamhlanje asasebenza. Miningi iminyaka ngohulumeni bezama ukuyivala lento yevangeli, bezama ukubabulala abazalwane, kodwa kunokuthi ishone phansi yila khona ibhidlanga khona kakhulu. Ukuba ivangeli into yomuntu nento yokuzakhela nento yokuzenzela, njengoba abantu bengayifuni kanje, ikakhulukazi labantu abaseyikhundleni ohulumeni, ngabe kade ivangeli lashabalala. Kodwa kunokuthi ivangeli lishabalale yila khona ivangeli ibhidlanga khona kakhulu. So namhlanje lo Paul namhlanje lamandla uPaul akhuluma ngayo asengakwazi ukuthi asebenze empilweni yakho uma wena uyibona ububi bakho, ulibona nosizo lukaNkulunkulu ngoJesu Kristu esiphambanweni, uphenduke ezonweni zakho, uthemba uJesu Kristu njengaye, kube uyena yedwa ombona njengomuntu ongakwazi ukuthi akuhlenge ezonweni. And leyo nto leyo into engengizengikwazi ukuthi mina ngikwenzele yona, mina ngingakutshela ngayo, kodwa wena kumele wena uzenzele yona ukuthi uphenduke ezonweni zakho, uyithobe phambi kaNkulunkulu, ucele intethelelo, bese kuba ukusindiswa. Lapho mandla ke uPaul akhuluma ngayo iwona lawo mandla lawo ozowabona ke empilweni yakho, eyiguqula impilo yakho, eyishintsha impilo yakho, eshintsha indlela ohamba ngayo, nawe uzushintshe nabanye abantu nezingane zakho nabangani bakho nomakhelwane. Ungasaba umuntu ongenamsebenzi, umuntu useless, umuntu ofanele ukulahlwa, kodwa ube umuntu useful, ofana noSawoti emhlabeni, njengoba uJesu ebiza abazalwane athi bangusawoti wezwe. Asivaleni amehlo sikhuleke.